UTamara Sithandini namhlanje lakhe hayi izolo lakhe njengoba nawe le ntombi yakho wayefica ingasesilona itshitshi noma isinengane yomunye umfana uThandini namhlanje layo hayi izolo layo. Isigebengu uma ngabe sike sayeke izenzo zobugebengu kwesiphoqelela ukuthi ezinye igebengu zimbulale lo muntu loyo ngesimo sokuthi usuke sezokwazi ukuexpose yonke imizila nendlela ukuthi lokhu bakwenza kanjani. Usuke sezokwazi ukudayisa ulayini emaphoyiseni ukuze kubambeke ezinye igebengu. Uma ngabe isigebengu sisale enkundleni kanti siyaphila kade kubanjwe imonto yemali kubanjwe inkunzi ke kuphoqeleleka ukuthi igebengu ijike ziyoshaya lesasigebengu lesana ukuthi ngcono ukuthi ongenani sife kunokuthi sisale siphila ngoba abasezi ukuthembana ngeinformation yonke abayenzayo mangabe benza izenzo zobugebengu. Ngeke bazi phela ukuthi ubani obadayisile ubani okhipha inombolo ukuthi yonke lento yenzakala kanjani amaphoyisa mangabe sebabambile. And enye into angeke ulizonde iphoyisa ungesisona isigebengu. Lokho nje kufuna ukuthi icace le nto leyo ngoba kunezinsizwe ezibuthakathaka ezihlula ngishona abantu besifazane. Ukuhluleka kwethu la bayophinde ngoba inhloso kahle kahle kuukuthi sihluleke. Siyabezwa abanye bakhulumisa homona nenhliziyo ezibhlungu asinayo inkinga nalo nto leyo. Kwakunzondoni yona le ukuthi abantu bajatshuliswe ukuthi umuntu udelaza delele nangekubo. Uma ngabe kudecide umphakathi ukuthi no asifaka isandla laphana ngoba lo muntu umncane ukuthi asupport. Kuvuka amakhehla nogogo yonke lento le azoma ukuthi akungenziwa ukuthi yini kahle kahle into engaka. Kungcono ke nezinsizwa ngoba izinsizwa zibuthakathaka isikhathi esiningi idonseka ngamakhala zilula ziweak. Kona lokho ukuthi amadoda ahluleka iyofaswa ngabhandle lenye leyo nto leyo. Nalezi insizwa ke lezi isifazane ngesimo sokusenze ngathi siyimele kanti sibhizi futhi ngapha siyaza sinenqwabe ecagogwana zezingane. Masifika la sifike sibe saint ngathi side nabantu besifazane. Ngale ngemumva futhi siyashela. Asihlehli yana apologetic we are behind uTamara and sizokwenza lokho esifuna ukwenza umkhankaso awumile uyaqhubeka.